Size kwenye into, size kokunye bazalwane. Size kokunye okungafani nokwezinye izinsuku. Ngicela ukuthi siqonde into esize kuyo. Asifuna ukwenza ngokujwayela, asifuna ukwenza ngokwazi ukuthi siyazi makusuka lokhu kuba lokhu kodwa ake simeme inhliziyo zethu, ake simeme inhliziyo angishumayeli mina bazalwane, sesizama ukuthi sigoqe okugcina lokhu esize kuwo. My sacrifice unto I'm just wrapping up. Mama shumayela mamkabinde yakube right. Kodwa masingaqondi besikuyo. Be pro directors ngiyabingelela kakhulu ngiyabingelela kakhulu egameni kaJesu Sister Veronica ngiyabingelela kakhulu egameni kaJesu ngiyabingelela kakhulu nakumfowethu uDlakadla amagama amaningi lika Joyce sifika leli manje lika Makoti konamagama each and every event le ndaba yakhe nenkingi album ivangeli sibonga usiphathe uhlelo kuze kube la bantu abami ngibele mamnyembe okade asivulela officially inkonzo yethu ka-2026 ye-Passover. Siyabonga mamnyembe ngicela abafundisi bonke abakhona ngokukhethekileyo babusimelane ngicela ukubingelela mfowethu egameni kaJesu ngiyabingelela kakhulu ngiyabingelela nina mama egameni kaJesu mamusimelane siyabingelela egameni kaJesu khathide mfowethu umoya wami uthinte kakhulu mangibona nje ukuthi ke khathide nase-ke sesekudlala sikhathide wacaca ukuthi hayi le nto lena iprivatize akubonga igama kaJesu. Siyabonga abafundisi egameni kaJesu siyabonga kakhulu umoya wami bavoli bami mangibona nigcwele kanje mapholoba nigcwele kanje maholi nonke umoya wami ugcwala kakhulu jabula ngibona ukuthi submission eniyenzayo the level of the submission eniyenzayo bazalwane umoya wami uyathoba kakhulu. Ngiyabonga abaholi bami ngiyabingelela ngegama likaJesu nonke abafundisi ngibingelela umfundisi wami ubaba uMotha ngicela ukusukume Motha bakubone ngaze noma kukhona yini soma Motha woza Motha ngizwe kwami Motha asukume every Motha ngishaya izandla Bengitshadala uMotha afika la afake lamasudu akho lawo bahlala kahle angifuna ukubiza ngalamagama ukuthi ngathi mancanyane kodwa afuna vele bemncanyane thina ngeke sikhone ngoba nasibona kodwa namhlanje utheke uzoba nathi uMotha wathi lelo ijazi lakhe ngathi uyothathaphi ngiyabona lela ngobole kwanga lele lakhe lele lakhe kunalasi yakho ngiyabingelela ekhokhonto ngiyabingelela
nama-elders onke abomama abasiza abobaba endabeni kaJesu ngibingelela kakhulu. Ngicela ukubuyela nazi ithandwa zami ngapha zonke. uNkulunkulu asikhethile ukuthi bize ngapha. Kunomama lo engisebenza naye uyamthike kakhulu. Office lami nje Nkosi yami ligcina liklini mama. Inangu mama lo. Angimemanga angazi umenyobani angithandi ikhethe ngayazi yabona abantwana bonke benganibona mfethu ngiyabiyela nonke bazalwane egameni kaJesu siyabonga ufellowship nani namhlanje ngiyathemba nasebusuku zobe likhona ibandla lonke abazalwane abakhona le nale abanye ngababoni ekudeni kodwa isabingelela abazalwane ngiyacela sifunde nali verse engoqa ngalo sesiyathandaza bazalwane Ephesians chapter number 5 verse number ngicela uqala verse number 32 so bese sifunda verse number 25 and 27 bengafuna ukukhuluma ngalento kodwa ngifuna ukukhuluma ngayo into esihlangene ngayo bonga ikhuluma zonke bazalwane into engenza ukuthi ke umoya wami ugcwaliseke babusimelane ngicwaliswa ukuthi abazalwane from eqaleni inkonzo kuzokuba manje into esikhuluma ngayo sonke bazalwane masingakhuluma lento kaNkulunkulu singayikhulumi kuphela kodwa bese siyayi-understanda bese siyayenza ngizobona ukuthi ke ibandla esikulo make kubheka ibandla eliqondayo ukuthi ke sikuphi asikwazi ukuphuma la kube khona umunye athi leli bekubhekene nami awukwazi bazalwane sihlangane ngomunye umuntu la angifuni ukushumayela kodwa ngicela ukukhuzeka angifuni ukushumayela indlela azalwa ngayo yenza ukuthi masikhuluma ngayo sibone ukuthi ayifani neyabanye abantwana abazalwayo bazalwa uMoses bafika emhlangeni siyakwazi kodwa indlela azalwa ngayo yenza ukuthi kubuye kule ndaba enkuyo indlela aphila ngayo for 33 years imisebenzi ayenza in 33 years ifuna abantu baphile 90 years indlela afa ngayo esihlangene ngayo namhlanje yenza ukuthi njalo sikhumbule indlela afa ngayo akhona amakhosi mangwenya akhonza kahle anamagama right kodwa indlela abafa ngayo nabamoja ngayo ayizukufana neyethi inkosi bazalwane mangenzeka siyobheka ethuneni kaJesu sithola ukuthi amathambo alokawekho siyoqhubeka kodwa ama-researchers mayengabuya athi sekhona amathambo sokuhlala phansi asebuyaphi ezinye zezinto siyocelebrate ukuthi sikule nkonzo ngokuba sahawubeka hawu kodwa ngeke nawe wathi kule service ya 2026 ngimzwile uNkulunkulu ekhuluma kube khona ushintsho bazalwane into esikhonzisayo ukuthi sikhuphe lo mkhosi bazalwane ayikho ngale deko bazalwane noma ngabe ideko bethiwa yikho nikhona kodwa makuletha uNkulunkulu benibe right ngokuhlangana kwethu angekho sihlangene ngayo sihlangene ize isikeshi siyadlala but for the fact ukuthi sihlangene but we feel the presence kaMoya Ngcwele ngisatisfied bazalwane ngoba ngiyabona lento ye-Passover isiphenduke enye into ngiyabona nashutha nje bazalwane kungenza kuzama i-content mara ukho kule content le wenzela ukuvela kuyo ngiyenza kanje ngeke ku Facebook ngoba kushuthwa uthi sivele kubonakale uzuthethe mina ngibonakala ethombeni abanye bathi kuze kube mnyama siphuma singabakashutha abanye hayi Nkosi yami ayikho ngalokho nayi into engayo bazalwane into emosha i-Passover ishintshile kuloko okwakuyiyo babumloyo idlule kuyo isingokunye bazalwane ake sibuyeleni kuloko eyikho uthi umkhosi wePhasika lo esugubhayo thina njengamaKristu uthini anginankinga nama-date bazalwane ningizwe kahle anginankinga nama-date whether bathi
anginankinga, but for the fact babasa-acknowledge ukuthi-ke ukhalenda basifakele ukuthi ukhuphe lomkhosi sibonga lokho. Nanokuthi mabenza lokho baya-acknowledge ukuthi ngempela iyafe yethu inkosi, siyavuka. Yiloko nje okumjabulisayo. Lakade ngifundele la sithandazeni. Into enguyo is wrapping up an impartation. Impartation ungaluzwa impartation usenkonzweni. Yilento abawukubuza bekwenziwana esontweni. Utheni umfundisi? Nayi into ayishilo umfundisi. Sebakhuluma ngabafundisi, nayi into ayishoyo. Angishumayeli bazalwane. Ngicela umfundele ncwadi. Mthuthe nje abantwana kancane. Empini sothina. Sothini bawo. Siyafunda incwadi kwabaseFesu chapter 5 verse number 32. Verse 32. Singicela siqale ku-32 yes. Verse 32. Lemfihlakalo inkulu, kepha ngikhuluma ngoKristu nebandla. Ngicela umfundele njengoba injalo ku-32. Verse 32. Lemfihlakalo inkulu kunekhoma. Bazalwane, lemfihlakalo injani? Ungaqala udlale ngalo levangeli. Omloyi bekhulula kuyasidlali, bebasha abazalwane uyasidlali. Ngibona abafundisi mabafika ekseni, bakunqobo ngena, ngabona abazalwane abadlali, they are serious. Lemfihlakalo bazalwane. Lemfihlakalo, this mystery is bigger than what we think. Lemfihlakalo bazalwane inganani? Phuma ngaphandle ubheke, hamba ku-social media, ubheka abantu ababuthene. Lemfihlakalo. Bazalwane khona amanye amalanga namanye kodwa lemfihlakalo. Lemfihlakalo inkulu. Akusinto yokuperforma, akusinto yokuthi ngiyobabona noma ngiyaya, but lemfihlakalo. Bazalwane, lemfihlakalo inkulu. Paul ubhala lento ngoba ubona kune confusion. Uyibhala kabi lencwadi, isihloko sayo phezulu. Awufunde sona, maybe ayikesizwane. Kodwa angifuni ukushumayela manje. Ngifuna ukuvala, kodwa ngifuna uunderstand ukuthi ke we are not just here. Ulisana sikhipha imali, kwenze yonke into, ngala sizodlala. Lemfihlakalo inkulu, undermine nje. Wenze umfundisi wakho, wenze ubani nobani, kodwa lemfihlakalo. Isihloko ukuphathana kwabaganeneyo. Bazalwane, uyayizwa into le. Ukuphathana kwalesi. Lento le shathisa ngayo kakhulu kusimelani. Sathi incwadi yokushada. Cha, ayike egananeni into le. Kodwa manje wayesegananeni, bazoganwana, abantu abaganiwe kahle bazokutshela. Bazoganana, kunezinto ezenziwa yimndeni emibili yalabo bazoganana. Uyabe mamna abathayasi. Ngiqalela ukuzokwazi ngoba lento yokuganana ibiza ukuthi lozogana azi uyogana kuphi, uyogana kanjani, bese yaganiselwana. Bazalwane, sungahlola nje nawe le yakho kuyo ukuthi ihamba njani. Kodwa engifuna ukusho lemfihlakalo ikhuluma ngento yabona makwangendaba egananeni ngendaba yegazi. Sesinabuza ke kuwe ukuthi ke mangabe sekukhuluma indaba zokuganana, kulento esikuyo ibiza ukuthi kube khona indaba yani yegazi echithakayo emganweni. Lemfihlakalo bantu abangu ayifana lo mjolonyana wakho le. Lemfihlakalo akusinto yokubona nekhona eliqedwane lapho.
ifaka nemndeni nabazali lemfihlakalo inkulu uthi uPaul lemfihlakalo yabona ukuthi kuthi inkulu ya ungayithathi light leza mina esikhulu kwafa indoda kwakhithalika inkulu ayifelanga yafa. There was a reason. Kuyalandwa mina nawe ngicela uqhubeke dlakahle lemfihlakalo injani inkulu. Kepha ngikhuluma ngoKristu nebandla. Khuluma ngani? Siyabona ukuthi ke thina basishadisa madoda inhloko uyini kodwa lemfihlakalo mamkabinde inkulu ingani ingoKristu nebandla. Ngazathi uthi uPaul ibandla lungumakoti then uKristu uyini umyeni. So awukwazi ukukhonza uJesu ungamgananga. Kodwa nabantu kuJesu bakhipithile nje kwesikhashana kuJesu. There's not akuna covenant between yena noJesu. Uyenze bukhona nje sodweni ngoba ekhakini uyasodwa. Ukhona nje ngoba nakwalethwa abazali uzilo abangani bakho. Lento le wena akasithathelwana nawe nobani noJesu. Ukhona nje ngoba imember yami yesonto. Kodwa udewe ganana. Manje Jesu mayethi ngibandla lami nawe ube ngaphakathi manje umakoti lo umakoti wami ngoba uJesu wasifela sathi wamenani eliphakeme sathi wamegazi eliphakeme so siyakhanweni kaze libheka wena uthi usekhonweni ngisakhiphithile kodwa khona wakufela lemfihlakalo kodwa lemfihlakalo ingobani ingoKristu oyini uKristu omyeni nani nebandla eliyini elumakoti usungabi nenkinga futhi 25:26 sithandazeni ungabi nenkinga ufale nentombi ezilishumi uthi obhala kahle umbuso wezulu uyofaniswa nentombi ezilishumi ezayilindele umyeni. Awuzokhonza kangaka uthi yona umyeni kanti isibane sakho asiphelelanga avela umyeni ozumgalile athi uyena mumva ngikwazi hamba nabathekenzela khona sokhonza kangaka wamba bokhude abangaka athi umyeni lo asiganile bamthwala akakwazi uthi nakade ngaqala ngabusisele esontweni ngaze lesontweni mina ubaba wayemfundisi wayeyini bathi angikwazi mina ngakhonzela siphi profile ukade ukhonza asikwazi ungakhonzi athi angikwazi hamba la usebenzela khona avela umyeni athi angikwazi athi usivulele kodwa mina ngikhonza edevoted bephatha iprogram yenza angikwazi Omasani program devoted athi umyeni uphiwa kangaka asithandazeli nali verse funda lemfihlakalo kodwa ngani ingoKristu nani yabona iko ngawe yabona ukuthi wenzela thina iko ngawe ingoKristu nani awuhlole ukuthi uphi wena sebandleni noma ingawe namanje nje imoto ifika yethu belinde wena nje awukaphumi lindwe wena banda bo15 14 sebagcwele wena ungafiki wena wedwa nje ingawe lento noma sewufikile la awungangeni hayithi wena phela ingawe hayi ayikho ngawe ingoKristu funda verse 25 madoda thandani omngeni. Uyabona la sibambela ganeni thina laqaleni bathi madoda kodwa ngifuna amakhonikhoma ngidlulake njengalokhu noKristu lithandile ibandla. Bani othanda ibandla simuzwa athi alikhethanga nina yimo okhethe nina ngoba uyowazivuma so nathi sifana ukuthi simthande lokuqhubeka
wasinikela ngenxa yazo. Sikuphi namhlanje so celebrate into kaKristu esinikela ngenxa yani yebandla. Qhubeka. Ukuba lingcwelise. Shando mayiqala uthi certify singcwelise. Into ayifunayo uKristu ufuna ibandla enjani elingcwele. Munye umlamleli kwabantu noNkulunkulu umuntu uJesu Kristu. Uthi ke uze bonke abantu bami uNkulunkulu othanda abantu bonke kanjani basindiswe. Akusumfundisi wakho ofuna usindiswe, akusibanje khonza kulo ofuna usindiswe, kodwa nguye ofuna basindiswe. Abantu bafinyelela kuphi ekulazini iqiniso. Ubani ofuna lokho? uKristu ofuna ukungcwelisa ibandla. Ufuna ibandla enjani loyi elingcwele nenqabo ibe ngcwele. Ufuna ibandla elinjani? Akusumfundisi. One, manga bazosifela uKristu befuna sibe ngcwele. Yiko kuthi izono zonke zethu. Qhubeka. Ukuba lingcwelise alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Bazalwane, asikwazi ukuhlanjululwa ngokunye. Sohlanjulwa ngani? Ngesigezo samanzi kanjani? Ayini? Ayizwi. Into nje uKristu efunayo ngoba sihlangene namhlanje sikuphi? Sisezwini. Akunayidori, akunalutho okumkoka. Sizogezana ngani? Into sihlambulula yini? Izwi. Kanti ngoba sodressa ufike motha sodressa ngamnandi soba manzi la ngesithelane ngamanzi. Ngoba sigezana amanzi. Nizwe uJohn 15 athi mina sekuhlanjululiwe ngezwi enikhulume kubani ngihlalani kimi. Into ehlambulula abantu izwi. uKristu into abeyifuna ubonile ukuthi ezinye izinto ayisizanga. Qhubeka. 27 ukuze asimisele ibandla elinenkazimulo. Mayebonakala siyokwazi ukufana naye. Ilelo nje manje. Celebrate ukuthi wafa, soze ukuthi wavuka, silinde ukubuya kwakhe. Ufuna ibandla enjani? Njengoba akekho umuntu ofuna umakoti ongalungisekanga kahle. Umakoti omathi udaki ikhala nomathi uyellow bomb noma unjani, mayoshada nje. Indlela alungiswa ngayo umakoti yinto efuna uJesu. Masivele sibe ibandla enjani? Elungisekile esizwe. Ibandla elungisekile enengazi. Mawuthi mayevela uthi smile indoda mayega at walking down the aisle ezma. uJesu ufuna ibandla mawuvela ibandla motha abantu ibandla eliyoza njani likhazimula njengomakoti mayahamba ayakudini ufuna ukuvela kuJesu njani. Into ekwenza ukujikisa uJesu hayi ngoba uzomuyilungisanga yokuyilungisile but not enough. Le ntombi zayiphethe ibani ziyilungisile ziyiphophotile imakeup yenziwe kodwa kwakushoda. Ngenhlanhla enkulu kukhona ezayiphelele. Bayazi akaphuma umakoti uyalindwa umakoti asalona amakoti akaphuma. Indoda engaphanga lethi mina ngathi mangiyoshada umakoti wafika kuqala kunami. Lothi awunenkinga lo wena wayesebamqoshe eqhamuko loyo. Akwazi. Loyela nje futhi umathi uyalinda umakoti ukusuka kulungiswa. Yinto efuna uJesu ngani ngebandla. Qhubeka. Okay, ibandla elinenkazimulo lingenasisihla. Ingabe khona amabala ebandleni. Bathi siyabona lona kodwa. Hosiyacela bazalwane nisenzele kahle. Bahlabeleli. Nihlabelele kahle blessing. Nihlabelele kahle kodwa engathiwa bese kube khona amakhoma. Hawusiyacela engceku. Masikosisi nihlabelele kahle. Ningazihlabelele kahle bese niyona. Ngoba mosha nina futhi. Yini la enhlabelelayo yini masuka la nala niyakhona futhi nakhona niyaziwa. Nathi angiposta ngapha nangani posta ngapha. Nathi anibanga manje. Abangishaya kancane la. Manje themselves. Nathi posta la usabela kahle. Kodwa ukuposta nangapha bakuposta futhi. Nakhona futhi wenza kahle. Mawungekho abuzwa kahle nangani. Nathi ngapha mawungekho asizwa kahle. Lewusikhalazo ungena nini kusema? Uphi bani? Sesibuza manje akafika manje. Ngolo ushiya kanjani manje? Yabona. Nangale basho njalo. Kubanga kafiki. Akubi kumnandi. Wangeza sika wafika. Nako kumnandi ekhaya.
Asibe bandla elinganasihla bazalwane. Asibe bandla ejani. Siyacela bazalwane, ngiyacela bazalwane. Sazophakama. Into iyodwa. Lemfihlakalo inkulu. Kube kunesikhathi ngabe ngiyaqhubeka. Kanti nje lemfihlakalo enganani kodwa ayikho ngumholi. Sakuhlala nisekini nje bazalwane. Ayikho ngami. Kodwa beyophatha ngakwanifika. Kodwa ayikho ngami. IngoKristu. Nebandla. Fihlakalo. Madoda ngenye uzozani ngapha emuthweni bamnqobo. Batshela ukuthi ayikho ngumholi. Madoda ayikho ngami. Akusefemini sakofeso. Ayikho ngami. Emshayela. Kuzona. Awubazalwane. Khetha abantu uzozana umuntu wekha. Yena manje kabuye ku-right kodwa ayikho ngami. Ngoba bazokubiza ngesinto esirong ebandleni. Wose ebandleni lethu kunje lemfihlakalo inkulu. Kodwa ngobani? IngoKristu nebandla. Ngiyacela siphakameni bazalwane. Ngingayisa ntoni Ufuna siyothandaza yebo-ke nawe ongakakholwa uyabizelwe dlange labakhona akuvula inhliziyo yakho uthe kukhunyiwe namhlanje Nkosi bengayiqondi into ye-Passover kodwa namhlanje ku-2026 sekukhunywe kangaka ngicela ukuvuma Nkosi ukuthi bengilahlekile endleleni kodwa namhlanje uNkulunkulu ngizwele ukhona bakho kule ndawo ngizwele uNkulunkulu wena uqobo ngambuleka ngoba bayakholwa bona kodwa awuNkosi bebangayazi imfihlakalo. Usho njalo hlabela kahle athi baningi bayakholwa kodwa imfihlakalo yezulu namhlanje Nkosi ngathi kuvula incwadi ezimvula amehlo. Ngifuna ukuthandaza nawe la ukhona. Ngiyafuna sothandaza. Uzoyeka ukudlala isonto, madlala isonto, dlala kulo isonto, awuyekudlala isonto. Lento ingoKristu, bakuKristu gana uKristu ngoba right. Nangu Jesu ntambama, nangu Jesu ebiza moni, nangu Jesu athi sondela kuye namhlanje. Ake siye nje ngenhliziyo evumayo ekuKristu namhlanje. Ngiyacela abantu bami ake sishile yodwa sizobalekela kuwe. Yebo themba lentando sizobalekela kuwe. Awukhona basho njalo kodwa sobalekela kuwe Jesu, sobalekela kuwe Jesu,
Angifuna abantu abazongena esontweni sobamukela ntambama laba kunenkinga ebusuku. Ngicela abantu wethu abathi sicela kuya kuwe Jesu sinjalo. Sicela kuya kuwe besingayazi lemfihlakalo ukuthi inkulu lemfihlakalo. Sithembe wena ebo nabazalwane abanhliziyo ivumayo. Vula inhliziyo yakho ungayenzi bekhuli. Namu Jesu ntambama, namu Jesu. Sokhonza kakhulu iminyaka lokukhonza mana Jesu. Namu Jesu. Namu Jesu, namu Jesu ntambama. Namu Jesu yakubiza, namu Jesu. Simemezela lo Jesu ophilayo. Sifuna ukuthi sinamhlanje awuye ngenhliziyo evumayo. Namu Jesu, namu Jesu ntambama. Namu Jesu amiselwe ukusindiswa kwabantu. Namu Jesu. Sibonge Nkosi. Siyabona loyo nalo yawo uyavula inhliziyo yakhe.